Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usale ebalisa uyise indodana ihamba namanzi kanye netekisi lakhe. Samlona nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi ilandbulo khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamuyelekile. Igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Ongumphathi wamatekisi endaweni yaseLimpopo ukhupha Morapo neminyaka engu52 uthi namanje akakholwa ngesigameko esimehlela. Uthi kumthuse kakhulu ukubona ivideo esisabalele inkundleni zokuxhumana itekisi lakhe ebelishayelwa indodana yakhe kuhamba nezikhukhula ezinamandla ngolesibili ngeyi7 zika December. Uthi leli quantum ebelishayelwa indodana yakhe kanye nenye imoto kumphathe kabi ukulibona lihamba nezikhukhula. Uthi kumthuse kakhulu futhi kwenze angakholwa ebona lesigameko. Besanda nakhuluma ucingweni nayo indodana yakhe uGodfrey imtshela ukuthi iye Lidenburg yolanda ilodi yokugcina. Uthi lokhu ke kube sekumthusa kakhulu kuzwe indaba zokuthi indodana yakhe isihambe namanzi akaphuthume endaweni yesigameko eMpumalanga noma emngceleni ohlanganisa eMpumalanga kanye naLimpopo. Uthi lokhu ke namanje kuzoba nzima ukudlula kuyena. Utshele iDelisana ukuthi ufike ngabo 2 endaweni yesigameko. Uthi mayifika ke wafica vele sekonakele indodana yakhe isihambe namanzi. Uthi kumphathe kabi ukulahlekelwa indodana yakhe. Uthi uyafisa ukuba abantu abathathe ivideo bekuyena bezokwazi ukusiza yona indodana yakhe. Kanti ke indodana yakhe kuze kuba imanje ayikatholakala. Uthi ngiphatheke kabi kakhulu ngokulahlekelwa indodana yami. Itekisi anginankinga nalo, ngiyobuya ngilithenge elinye. Kanti ke itekisi kanye nenye imoto encane okuhambe nazo izikhukhula kutholakale osebeni lomfula. Ukhulumela ezaka transport eLimpopo uthi namanje umuntu obeshayela itekisi nemoto encane basa adukile abakatholakala. Babhizi ke nokuba athungatha. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalo lodaba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngitatheli ka YouTube sengiphuma kanje ungibambeke evidweni elandelayo.